Masterizer. Sanibona igama lale movie yango 2026 iPsycho Killer. La isiqala khona emgwaqweni ngedriver wayegijima ngespeed esiphezulu. Okwathi mayibonwa iphoyisa lomgwaqo laqala la ijaha leyo moto. Imoto yamaphoyisa ayijaha isikhathi eside leyo moto yayigijima ngespeed esiphezulu kodwa egcineni yama. Iphoyisa lathi maliphuma emotweni yalo litshela udriver wale moto ukuthi akaphume. Wayithulela futhi engaveza ubuso bakhe. Iphoyisa lafuna ilicense lo driver wathi usacela ukuyibheka. Emva kwesikhashana kwafika enye imoto yamaphoyisa kwehlela esifazane igama lalo uJane. uJane unkosikazi waleli phoyisa lokuqala. Wathi mayizoleke umkhonyane wakhe wamtshela ukuthi akaphindele ekhaya ngoba seshayisile uzokwazi ukupheka. uJane wabuyela emotweni nodriver wahamba kodwa engakhululekile ngomkhonyane wakhe. Wajika uJane wabuyela kumkhonyane wakhe. Udriver wale moto wavela wadubula umkhonyane kaJane oyiphoyisa phambi kwaJane. Esuka ngemoto le ndoda yabaleka. uJane waphuma egijima ethi yosiza umkhonyane wakhe ngebhadi wayesevele seshonile. Ngalelo langa ebusuku sibona yena umbulali uqobo wayefaka imask eqashe iroom kwelinye ihhotela elincane elishibhile. Igama lalombulali uReeves wayefunwa ngamaphoyisa kakhulu edume ngegama lokuthi uSatanic Slasher. Ube ukuthi ey'ndaweni ey'ningi ey'hlukahlukene usebulale khona abantu abayinqwaba la athi mayishiya khona ebulala umuntu ashiye ebhale uphawu lakhe lakaSathane kona wonke umuntu asuke embulele. Ngakusasa sibona uReeves esegijimisa imoto yakhe eyofuna omunye umuntu azombulala. Wapaka imoto phambi kwenye ikhemesi wahlala usuku lonke lapho kwaze kwahla. Wabona lo muntu wesifazane osebenza efamasi esevale esephindele ekhaya. uReeves wahamba wogqekeza lapha efamasi wantshontsha inqwaba yamaphilisi okwakuyiningi lawo eqondene ne-anxiety. Wathi mayeseqede lapho wahamba yongena eshaweni wageza. Umzimba kaReeves wagcwele inqwaba amathathu wayenezimpawu zamadimoni nezakaSathane. Iphoyisa uJane simbona ekwi-therapy session ekhuluma ne-psychiatrist. Kwakujwayele ukuba yenye ingxenye yama-session amaphoyisa ayekade esuke edila ne-depression yokulahlekelwa abantu abasondelene nabo. Kodwa uJane wezwa sengathi le nto ayimsizi ngalutho immoshela isikhathi wavela wayiyeka leyo session wasuka lapho wahamba. Kodwa eselele uJane wayebuyelwa njalo yileli phupho lokushona kamkhonyane wakhe. uJane wabona ukuthi into engcono ezomsiza ukuthi afune yena ngqo lo mbulali. Ngendlela ayeseyimisele ngayo nobaba wakhe wahluleka wayezama ukumkhuza. Kodwa uJane akafunanga ukulalela ubaba wakhe wayemkhuza waqhubeka kanjalo. uReeves siyamthola edrive imoto yakhe ebusuku komunye uhighway. Esahamba kanjalo uReeves wabona omunye udriver epaka eceleni komgwaqo eshintsha isondo lemoto yakhe. Wasondela uReeves wapaka yakhe imoto wayehla lapha ephethe isando. Owesifazane wayehamba nalo driver osebulawe uReeves wathi mayephuma emotweni yakhe wabona ukuthi umkhonyane wakhe usephahlazwe ekhanda ngesandla. Wabaleka lo wesifazane egijima phakathi nomgwaqo ngesikhathi ezama ukumisa itruck emaphambi kwetruck. Udriver wetruck wethuswa yilo muntu acishe wamshayisa wabhreka kakhulu itruck udriver kanti itruck izovele iginqike kanti kapetrol yavele yaqhuma. Lo muntu wesifazane nalo driver wetruck bashonela khona lapho. uReeves wagcobhoza umunwe wakhe egazini lalo muntu amphahlaze ngesando wabhala kuleyo moto ngegazi uphawu lakaSathane. Ngakusasa uReeves simbona efona kwi-public phone ekhuluma noMarvin enye indoda esonta kwaSathane kodwa kwelinye iqembu. Lapho uReeves wayefuna ukubajoyina kuleyo nkolo bethi bazomnika nendawo yokuhlala ngesikhathi bevumelana ngokuthi bazohlangana laphi. uJane naye wayesaqhubeka nophenyo lwakhe lokuthola lo mbulali obulala umkhonyane wakhe. Khona lapho waphinde wazithola ukuthi ukhulelwe kodwa lokho noma kunjalo akamyekisanga ukuqhubeka nophenyo lwakhe. uJane njengoba wayeyiphoyisa waxhumana nomunye umseshi wesifazane owayeyimisela ukulekelela uJane owaphinde wakhombisa uJane i-CCTV camera footage Reeves entshontshe efamasi. Baphinde bathola futhi ne-address yakulelo hotela elincane aliqashile ahlala khona. uJane akachithanga isikhathi wadrive imoto yakhe waqonda kulelo hotela elincane. Wathi mayengena kuleyo room kaReeves uJane wethuswa imibhalo eyibhalwe odongeni around. Okunye kokubhalwe nenkolelo ukuthi asezovuleka maduze amasango asesihogweni. uJane nalo mseshi wesifazane abebehambisana naye bavumelana ngokuthi ngendlela ekubukeka ngayo le ndoda ayisabuyi la kulelo hotela. Kanti ngakwelinye isayidi siyambona uReeves wayelolenye into yakhe azogwaza ngawo umuntu. Siyathola ukuthi wayesemuvele kwenye indawo yesikhashana yokuhlala. Elola leyo nto yakhe wayebuka indaba ku-TV ezayikhuluma ngaye ezayiveza nokuthi ukubulala kwakhe abantu kwaqala eminyakeni ewu-20 eyadlule okubalwa khona nokungena esontweni abulala umfundisi nabazalwane abawu-13. uReeves wathi mayebona kukhulunywa ngalelo sonto wavele wabuyela khona kulelo sonto la afica khona umfundisi eyedwa. Wafika wabulala lowo mfundisi emgwaza ngalento akade eyilola waqeda lapho waphuma. Iphoyisa lesifazane uJane naye wayesemkhondweni wakhe uReeves ngokuthi wayehambe enze research kulama hotela amancane kanti uzohamba azafike kulelo hotela ekuhlala kulona uReeves njengamanje. Nokwathi mayemchaza i-receptionist kuJane ukuthi ubukeka kanjani uJane wabiza amaphoyisa endawo kodwa naye wafuna ukungena kuqala. Wahamba wayongena kuleyo ndlu kaReeves uJane eyiseshi ikhona nekhona kanti uzothenga nakile uJane avele aqhamuke ngemuva uReeves amhlasela. Wayiklinya intombazane uReeves wayishaya waze wayijikijela ngewindi. Waqeda lapho uReeves waphuma esewugibele enye imoto ayintshontshile wadriver wahamba. uJane wayesatubekile
elele phansi ecabanga ukuthi isiphinde yaphunyuka futhi le ndoda kade ifune yabulala umkhwenyana wakhe. uJane eselibrary wadiscover ezinye iy'namba ezazi kwi-ad ye-newspaper, nokuyilapho abona khona ukuthi lezi iy'namba ezomnikeza i-clue. Ngesikhathi esebenza ngaleyo code wayehlanganisa uJane zagcina zimkhiphela i-address okwakuwumuzi omkhulu lapho kwakade kuzohlanganela khona abantu abaningi beqembu lenkolo kaSathane, nokuyileyo ndawo uReeves ababezohlanganela khona noMarvin lo kade ekhuluma naye ngefoni emini. uMarvin wahambisa uReeves kumholi waleyo nkolo uMr Pendleton. uReeves bamamukela noma kwakungajwayelekile ukuthi kuleyo ndawo bamamukela umuntu uma bengamazi. uReeves bamchazela ngakho konke okwenziwayo la. Ngesikhathi ethule elalele bemtshela uReeves kodwa wabona ukuthi lento okunye kwakho akuhambisani nale nkolo yobumnyama asebenza ngayo yena. Emva kwalowo mhlangano uMarvin wathatha uReeves esewomkhombisa ikamera azolala khona. uReeves watshela uMarvin ukuthi ufuna le ndoda ekuthiwa iyi-manager kule ndawo yakhe iy'qhumane ze-nuclear. uMarvin wabuza kuMr Pendleton ngoba wayazi bonke abantu. uMarvin wabuya nephepha elalibhalwe i-address yakhe lowo muzi waleyo manager elinikeza uReeves, nokwathi uma ethola leyo address uReeves wayiveza ukuthi uSatanic Slasher. Kwethuka uMarvin uma esethola ukuthi ilo mbulalo odumile ekuthiwa uSatanic Slasher. Wasuka lapho uMarvin wabaleka. uReeves wabuyela kulo muzi kade kuwona wababulala bonke labo benkolo kaSathane kade bememukela. Wabona ngathi kudlula isithunzi somuntu ngewindo, wabona ukuthi kukhona umuntu ombonayo. uReeves wanyukela upstairs wagaxa imask yakhe emphinini wembazo. Kanti imask izodutshulwa ngesikhathi idutshulwa uJane wayecabanga ukuthi udubula yena uSatanic Slasher. uReeves washisa leyo ndlu yabenkolo kaSathane waphuthuma emotweni yakhe wadrive wahamba. uReeves waphinde waphunyuka kuJane okwesithathu. Kwathi sekufika icishamlilo namaphoyisa uJane wayecasukile watshela amaphoyisa ukuthi lo muntu obelokhu efunwa kanje uSatanic Slasher lo. Amaphoyisa ngokuthi ayengamkholi uJane naye wabona ukuthi abamkholo wavela wangena emotweni yakhe wadrive. uReeves wadrive waze wawufika kulowo muzi waleyo manager eyayisebenza enkampanini eyenza i-nuclear. Wafika lapho uReeves wakha lento egqokwayo enamabhomu. Eseqedile ukuyakha ngamabhomu ama-dynamite wayigqoka walinda leyo ndoda eyimanager ukuthi ifike. Lowo baba wagcina efikile nonkosikazi wakhe bayithela kuReeves. uReeves wathatha imanager wathumba unkosikazi wemanager. Iphoyisa uJane wayesa-aime ngesniper la ayitshela khona ukuthi kuzoqhamuka uReeves. Wathola kubhalwe enye i-clue eyayimkhombisa ukuthi uReeves akekho lapho kodwa uyodestroya kwenye indawo yakhe iy'qhumane ze-nuclear. uJane wagijima emotweni for ukuhamba eseya lapho. uReeves wayecashile emotweni ekhomba imanager ngesibhamu eyikuphoqa ukuthi idrive iye lapho kuleyo nkampani ngokuthi yayifuna kuvikeleka unkosikazi wayo wayithunjiwe. Yayingena choice, ayivulela ama-security yangena enkampanini. Bathi sebefikile lapho uReeves waphoqelela imanager ukuthi iye kwi-control room. uReeves wajikijela ama-hand grenade awu-2 phambi kwamanye ama-security guard waqhumisa. noJane naye wadrive waze wafika lapho kodwa yathi efika ammisa ama-security. wathi sawachazela uJane lama-security ngesimo wakhala ne-emergency alarm baphuthuma lapho sebeyongena beyomlekelela. Ngaphakathi e-control room uReeves wayedubula kwasana ahlangana nayo ngesikhathi ebambe imanager. nemanager yayicabanga ngempilo yankosikazi wayo sengcupheni yayenza konke kwakushiwo uReeves. imanager ya-activate i-reactor yavulela yonke i-temperature ukuthi ibe ngaphezu kwe-level edingekalayo. lokho kwangadala ukuqhuma okwangachaphazela ney'ndawo ey'ningi ey'kude. uJane nalama-security guard ayifika nabo bathi mase befika lapho e-control room bathola ukuthi akungeneki ngoba uReeves uvale yonke indawo. uReeves wathi esebonile ukuthi imanager siyenze lento kade eyifuna wakhomula into ayigqokile veza nokuthi ugqoke wona amabhomu okwakukhombisa ukuthi kudala yaseyiplanile lento. wabhala phansi ngento ayikholelwa ukuthi iwuphawu lokuthi ubeseshaya isiteji sokugcina kwemishini yakhe. ama-security guard ayihambisana noJane amthatha ahamba naye yomkhombisa kwenye indawo esondelene kakhulu ne-control room, nokuyilapho abafike bayibona yonke into eglasini kodwa ngebhadi leyo glass yayi-bulletproof. uReeves wambona uJane noJane wambona uReeves. uJane waqala lapho edubula le glass eyi-bulletproof eyidubula ndawonye. wayiphindaphinda uJane indawo eyodwa eyidubula. leyo pressure yamabullet yenza leyo ndawo eyidubula khona uJane ndawonye yenza iglass yaba weak. waze wagcina sekugqobhoka imbobo lapho akwazi khona ukufaka isibhamu. wakwazi ukudubula uReeves wadubuleka engalweni. ama-security nawayelwa nokugqekeza umnyango agcine uvulile kanti noJane uzogcina emdubulile uReeves. ngenhlamvu yamshaya uReeves yamlahla phansi agcine engenile nawo ama-security umnyango usuvulekile. uJane wagcine ebonile lapho ukuthi useyipheyile i-revenge yokubulawa komkhwenyana wakhe. kodwa wayesaqhubeka nokuphupha kabi ephupha i-Satanic Slasher abuye aphuphe nokubulawa komkhwenyana wakhe. lokho kwakumenza azathuke agcine sevukile ngisho endlini aphumele ngaphandle eyobheka ukuthi akho lutho yini. nokuyilapho esithola khona ukuthi uReeves wayengashonanga. ukufa kwakhe kwakwenziwe abanye bakaSathane abasebenzisana naye benzela ukuthi umphakathi ucabanga ukuthi ufile. njengoba sembona uReeves ethathwa amanye amalungu asebenza nawo bemtransporta bemgadile bemusa kwi-secret facility abasebenzela kuyona. eka 2026 le movie njengoba ku 2026 manje next year bathi uyeza part
kuthiwa uReeves uyaqhubeka. Hawe Masti, siphelile njalo. Siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa imuvi elandela esoyi-uploada kungekudala. Siyabonga ngokubukela iSterizer TV. Ukhumbule ukusubscribe nokucindezela ulike kanye nebheli ye-notification ukuze ungaphuthelwa imuvi elandelayo. Kukuzayo la kuSterizer TV. Sterizer TV.